yabona ukuthi mawucula Skhwebeni ubonisa nje amandla akho yabona ubonini bekuthulekile mawucula kuphuma ini la bethi qa kuna kusho ukuthi abantu ababukelayo kuna lento la abanjani abayizwa yabona uyamuzwa uMasiqethu ukuthi uthini uMasiqethu uthi hey mina ngiyahla uhlanyile uMasiqethu izinto engizama ukuyichaza uhlanyile wavela wakhohla kwaMjozana lo kanti lo Mjozana phela uyacula naye wena kuSkhwebeni yazi ukuthi uMjozana naye futhi lento emotional eyoqhawela manje nanokuqhathanisa angithi yiyo leyo yabona manje uzofika uqhathanisa iphalishi nerice usiqalile inkinga ngoba iphalishi liyiphalishi irice yini irice uSkhwebeni uMjozana yabona uqala ukuqhathanisa even yaqala nomqumeni ngawonke ukwase profit sokuthi useyahamba ngoba wathi yena ufisa ukuthi mayefa kube khona umfana bakhona ufika avale isikhala sakhe acule nje abantu bezibeke kodwa wathi lo mfana no akeze uba umqumeni umqumeni wakubo naye ngoba naye akaze aba umuntu wayekhona ngaphambili ngoba ngisho malumbakha ayekade bekhona omahawukela nabo omuhle khuzwayo nalomfana lo wamasingeni khona umfana wacula nje umqumeni futhi unamasingeni nomfana lo bani nje umfana lo osho umthetho wakhe man okudala owasho namasingeni ufola umona amasingeni enyana amabili amathathu lokhu nje umnikazi manje wayicula lo muntu lo wayibona nindaba wayicula lo muntu lo yabona yazi kube buhlungu ke mfowethu ukuthi kusangena ustability la ubonela ustability uthi mayengena uyavela ibhetri lethu labaleka la kuja westability emalo yes yamnandi nje yabona manje ngiyahluleka ucula nje abantu mfowethu yabona ngisho siyakulandela stability mfowethu mana ngikhuluma nostability westability ngifuna bemtshele ngoba wathi kuvela kancane wasenyamalala westability mina ngihlala eEastern Cape uyangizwa nestability lena ngihlala khona eEastern Cape angisiphathi isidala esiginqi ngishiye endlini ngishaye futhi yabona mina ngicela ukushaya live kanje hey bayakulandela lapha eEastern Cape ngaze ngababuza ngathi niyamazi nomuntu emcula enimlande enilokhu nje nayo enimlalelayo ngapha eEastern Cape bathi ustability wase KZN ngathi hey nyamazi ustability so ngizama uchaza ukuthi stability mfowethu umculo wakho uhambe kakhulu udumezo lonke ustability yabona so thina ka asidumanga vele thina Skhwebeni asidumanga futhi noma singadumanga futhi asinankinga yabona kodwa siyafisa ukuthi lo olalele ini ingoma zethu asubscribe qa yabona ayisangilokho nami ngakujabulela ukuba futhi asubscribe sithi yini isubscribe nefollow ingene lapha epage kaMjozana yes ku YouTube lapha nifeni subscribe nakuphi nje la uMjozana akhona bese ningena futhi kuSkhwebeni nifike ni subscribe ku YouTube ni like page ku Facebook nje nikhombisa ukuthi lento esisenzayo ngempela niyayizwa hey yabona futhi nakho lokho kuyosikhuthaza ukuthi nathi sihleze sinenzele izinto ezinhle ngoba uyabona mawenzela ngeke siba baculi ngaphandle kwabantu so uma nikhombisa ukusikhuthalela nathi sokhombisa ukukhuthalela manje manje ngekho sokhuthalela obani yabona ikahle lento mawungalibiza ngesingisi i-mutualism siyamutualize asenzi commentalism angikho lapha siyeka asibaye ko commentalism no parasitism